Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanja, ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela, umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha. uTshatatsha kapheshe, upheshe kaMaguyane, uMaguyane kavaphi, uvaphi kanokhonjwa. Kuhlala kuyintokozo kubafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngiyacela ukuthi mawungaka-subscribe nawe subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. La sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Siyachushisana nje ukuthi indlela yesintu yayikade ihamba kuphi ngesikhathi sendulo, okhokho bethu ikuphi laba behamba khona, nathi bese siyazama ukuthi sibuye sihambe khona. Webafowethu, kuyiqiniso ngempela ukuthi yonke into eyenzeka kumuntu ompisholo yenzeka ngethongo. Uyazi kunomuntu othola ukuthi umsebenzi akawutholi. Mengawutholi umsebenzi mhlawumbe sekuyisikhathi eside ufuna umsebenzi, athi esuka ahlangane nomuntu athi letha imali ethile wozogwaza, agwaza ngempela. Emva kwaloko kucwilitshe esibeni umsebenzi angawutholi. Baningi abantu othola ukuthi umuntu uthi mina ngahamba ngawe interview, mangifike kwi interview kwabe sekuthiwa ngathola umuntu okhona ngaphakathi wabe sethi angimniki imali ethile khona ezongifaka emsebenzini, kodwa kuzobe namuhla ngiqashiwe. Ngathi inkulumo bafowethu nodadewethu ngiqonda ukuveza ukuthi uma ngaso sonke isikhathi ngithi impilo yomuntu inqike enkomo ethongweni, izinto ezenzeka kumuntu zenzeka ngentando yethongo, sisuke singadlali. Njengoba umuntu ehambile waya kokugwaza kodwa umsebenzi ongawuthola, omunye uthola ukuthi ujika kwi-interview abhale i-test kwenzeke konke, kodwa mase kufanele angene entambeni akakwazi ukungena. Kubalekile esimene esifana naleso ukuthi uyibuke lento ukuthi yenziwa yini lento ukuthi mina ngaso sonke isikhathi bese kufanele ngingene entambeni. Hayi ngoba ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi uyathakatha. Abantu abaningi kuhlala ngaso sonke isikhathi kuduma izinto zokuthakatha ukuthi bathakathwa abantu, kunabantu ababavalela into zabo, uphehlelwa amanzi amnyama. Uyazi ukuthi ukuba nemimoya yabantu abadala ungayilaleli, ulandele izinto imimoya idingayo, kuyazivala into zakho. Ngoba phela labantu abakwembethe abantu bakini uyingane yabo, bayakuthuma mabethi mntanami sicela ukuthi uhambe uye kohlambulula, bayakuthuma ugoloze wena, izinto ngeke zilunge. Mntanami awuhambe uye emanzini, hamba uye empophomeni, hamba uye esizibeni, hamba uyofuna impande ethile usidlele yona. Bayakuthuma abantu abadala, ungayi wena uhambe ucashe esontweni. Ngoku uthandaza ungenzeki lutho. Kanti yini na abantu abadala bakuwena bayabona ukuthi uma bekudedelela lento eyigugu kuwena ngeke indaba yabo uyinake. Webafowethu nodadewethu, ayikho into ebaluleke njenganokuthi uhambe uye kohlanza ithongo elikuwena, ulihlambulule ithongo elikuwena. Anosondele eduze bafowethu ukuze nicaciseleke ngezinto ukuthi uma umuntu hayi ukuthi ngasonke isikhathi into zakho ziyamiswa abathakathe. Nabantu abadala bayakwazi ukuyivala inhlanhla yakho, ivaleke thaqa ngoba izidingo abazidingayo bona
sisuke sikhohle izona ukuzenza. Uthola ukuthi ngaso sonke isikhathi masicabanga sicabanga ezethu izidingo izona esizibeka phambili. Uyazi ukuthi mina njengoba ungibona ngiyangibonga ngicobezela kanjani ngimuhla ngathi ngiyangibonga. Kodwa mangifika endlini ngizofike ngigeze. Yindaba ngizogeza ekubeni kodwa ngingangcolile. Abantu abadala bona sithini ngabo? Ngoba abantu abadala njengoba bephila emoyeni bangcoliswa ubala kakhulu ukudla nje esikudlayo. Thothi mhlambe ematafuleni ngihleli kahle la ema-restaurant. Afika umuntu othile mhlawumbe uzongipha ukudla kanti lokudla lokube kuphekwa umuntu ongekho esimeni. Ngokudla kwami lokudla sengibangcolisile abantu abadala. Umoya siwugeza nini? Yini umoya siwugeze kanye ngonyaka? Ekubeni kodwa sibe into zethu singaziboni kahle. Kubalekile bafowethu nodadewethu ukufuna ukuze sithole izinto ezisibambile. Ngoba izinto ezibambe thina hayi ngoba zibambe thina zibamba abantu abadala. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi ungathi uyahamba uyakogwaza ngenhloso ukuthi uzitshela uzothola umsebenzi kodwa ubudlelwane bakho nabantu abadala uyazi ukuthi abubuhle. Lungisa ubudlelwane kuqala bakho nabantu abadala. Uma kuukuthi bafuna ukugezwa phezulu kwakho kwenze lokho. Uma kuukuthi bafuna impande ethile kwenze lokho. Uma kuukuthi bafuna uyogcina ezinye zezinto ethile ekhaya emsamo hamba okwenza lokho. Ukuze ke manje uzothi uhlangana nalomuntu lokugwazisayo angakujikeli. Uthole lo msebenzi bese usebenza into zakho zihambe kahle. Ngoba uma abantu abadala bafowethu kukhona inkinga ekubona leyo nkinga leyo izoba kuwena. Abantu abadala mabeqinekile bevalelekile ngokwazi ukuthi nawe uzoba njani. Bengaqondile ke bafowethu ukuzokhuluma ngalento engiyikhulumayo. Ngifisa ukuzokwethula la ababukeli bempunga yesintu TV. Ngizoqala ngibonge kuqala ukuthi ngiyabonga kubona bonke abantu abathe bajoyina la kwimpunga yesintu abama-member. Lokho bafowethu kusho lukhulu kakhulu. Ngikhohleke uhlu olinamagama bonke bengithi nje ngifisa nje ukubabiza ngamagama kodwa ke kulungile ngoba bayazazi nabo. Siyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibonge futhi kakhulu nakubona bonke abantu abathe bathatha ithuba lokuthi basubscribe ku-channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Sibonge futhi nakubona bonke abakhuthazayo la kuma-comment abasho ukuthi umsebenzi asiwuqhubeke umsebenzi muhle. Bese ngiphinde ngixolise kakhulu kubona bonke abantu abathi uma bebuza imibuzo ethile kweminye imifanekiso eqoshiwe esiqophayo singakwazi ukuthi sibaphendule. Kwesinye isikhathi impunga yesintu bafowethu bamatasa ake ngikubeke lokho. Ngibuye ngibe matasa kakhulu. Yabona nje kule nyanga edlulile kukhona umsebenzi ebengwenza bafowethu obungixinile kakhulu. Anganase esikoleni phela ngaya manje ngibuye ngithola kwamatohwanyana. Bese kube khona umsebenzi uthothi ungibambile 10 uyabona manje ngiyacela ukuthi abantu bangathukutheli bangaboni sengathi impunga yesintu mhlawumbe iyasiziba njalo njalo. Cha, akunjalo bafowethu. Kodwa ke engizokudlulisa namuhla ukuthi kubona bonke labantu laba ababuza imibuzo kwimfanekiso eqoshiwe esiyifakayo singakwazi ukuthi sibaphendule. Namuhla ke bafowethu kwimpunga yesintu ngithi angizosho ukuthi ngesonto nangolwesine izona nsuku engiziqokile lezi ukuthi isonto uLwesine. Impunga yesintu bafowethu izoba bukhoma ngalezo nsuku zombili. Ngalezo nsuku ila sizobe sibuka khona bonke abantu abanemibuzo sibaphendule. Sizoba bukhoma bafowethu, sizobe sixoxa nje imfanekiso eqoshiwe yethu sizoyiqopha bukhoma. Kanti ke vele imfanekiso eqoshiwe eminingi sesihlele kanjalo ukuthi sesizoyiqopha bukhoma abantu bakwazi ukuthi babuze bonke laba bazobe bebukile sikwazi ukuthi sibaphendule. Bese kuba ukuthi ke mhlambe ke labo abangeke balithola ithuba lokuthi basibuke sibukhoma sesothi masithola ithuba ke nathi bese sibuke khona na kuma comment bese sikwazi ukuthi sibaphendule. Kodwa ke bafowethu nodadewethu siyimpunga yesintu TV sithe impela sizolwenza lelo hlelo lokuthi sibe bukhoma ngesonto nangolwesine sizosenza isiqiniseko. Kodwa ke besihlele ukuthi siqala ukwenza lokhu ngenyanga kaJuni
lena nje sizoyithwasa bafowethu ngoba sisafuna ukulungisa kahle phela izinto singaqhamuki sivele sihlihliza laphana lento enijwayele ukuyibona uma ngisegagasini ifone engiyiphathayo man babukeli bempunga yesintu ifone esukenza lokho kodwa ke yonke into ngoba ngumuntu vele technology ngizoyilungisa yonke into ngizosebenzisa ikhamera yona le esiqopha ngayo bafowethu nithi manje ngibona ningibone kahle yonke into ibe kahle nje bese simene bengifisa ukuthi mhlambe silekelelane ngakwisikhathi ukuthi isiphi isikhathi mhlambe esingaba sihle masikwenza lokho kodwa ngeke kube isikhathi zasemini ngisuke ngibambekile kakhulu ngifisa mina ukuthi kube sebusuku ngicela ke bafowethu nodadewethu ningitshele isikhathi ukuthi siphi la ningakwazi khona ukuthi nibukele impunga yesintu ibukhoma la ikunika khona ithuba lokuthi uzibuzele iphinde futhi kuphendule iloko nje bafowethu bengifisa ukuthi ngizokudlulisa ukuthi sesizoba bukhoma ngesonto nangoLwesine ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke ningitshele isikhathi ekuyisona sona esihle nani futhi nizokwazi ukuthi nikwazi ukubuka niphinde futhi nikwazi ukuthi phela nibuze ngoba inhloso enkulu ukuphilisana bafowethu nokufundisana ulwazi lwesintu uma siphethe ulwazi bafowethu ayikho into yosixaka ngoba ulwazi luyikona konke ngisho umelaphi wendabuko uza kukhipha isilwane njengoba unolwazi lwemithi ethile yokukhipha isilwane nendlela yokuyisebenzisa nathi ukuze sibe nolwazi ezintweni ezithinta umsamo kubalekile bafowethu ukuthi imifanekiso eqoshiwe yempunga yesintu nencwadi zempunga yesintu sibe nazo ukuze sikwazi ukuthi sithole ulwazi nasemphela ndaba futhi ungakwazi ukuthi ufike uzoncela lo lwazi kulungile ke bafowethu asiqhubeke njalo subscribe ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga